Ngibukela kuphela ngibukela khona iMTV channel ngibukela ngomsizi ngibona kanjani siphuma phansi le ngane ngoma la ngisuka khona. Bafethu ngithanda ukubonga kakhulu kumuntu osesibabhile kweMTV channel futhi ngihlezi ngibonga ngihlezi ngingongcoza njengoba nizwa ke namhlanje singena ngoma la umzukulu ehamba khona noDubheke. Bafethu le ngoma ke ingoma abayikhiphe ngicabanga ukuthi ngiya kudlule usuyophela unyaka. Njengoba sishilo ukuthi lokho silethe abaculi esithi mabengena kuma feature bengene bethi khala kahle. Umzukulu kuwumculi okwazi ukungena nakwi-Afro pop ifike ishaya into ecoma njengoba umuzwa nje kule ngoma esiyodlala nje manje lahamba khona nomini uza ukuthi akusiyo umuntu ongena kwi-genre A1 umlalele. Ngicela ubuze ukuza yini dale uzokhona ukuhlala la kube nini phakade ngoba ngiyathanda Njengoba usumzuleka kunengoma lapha umzukulu akayikhipha ethi kuyoshiyana izenzo. Abantu abaningi baqale badide ukuthi le ngoma umzukulu uyenze ngobani. Kuhamba isikhathi agcina ivela ukuthi le ngoma le umzukulu uyenze noThandazani. Awilalele ukuthi le ngoma ayigcotshwa kanjani umzukulu mengena nje lapho esizoshaya abafana njengoba phela cha hayi noma ifeaturishe umzukulu ufike ngene nje ethi khaqi. Yoshiyana izenzo Ekumundo wafiyano mtemhlane Athi ngabika Wathi unomuntu Abomu bambulami Athi ngabika Wathi unomuntu Abomu bambulami Kunengoma ephumile kulenyanga edlule. Le ngoma ishise kakhulu ikhothe engicabanga ukuthi yenza kakhulu nakuma iTunes nako Spotify nako YouTube abantu bayilalela kakhulu ingoma la khona umzukulu ahamba khona noNjogo ethi isithombe sami ithi isithombe se-iPhone hayi isithombe sami isithombe se-iPhone la ngena khona umzukulu ayivele kusho ikhotha na-album kaNjogo imnandi singasho ukuthi ile ngoma kuphela eyenze i-album yamnandi nje kodwa sisholo ukuthi umzukulu ema ingena futhi uphinde afake ispice futhi ngoma ngoba ilokho esikugqumeza kahle kahle ngalamabizo lesoyenzayo abaculi bathi mabengena engomeni yomuntu kube nama-feature amnandi sefisa futhi nabaculi abaningi uma beqasha bebheka ukuthi umculi engimbizayo uzokhona nokungena ethi khaxa engomeni yami baningi abaculi abangena engomeni zabantu ukuthi khaxa nje kube mnandi asilalele le ngoma engisho isithombe se-iPhone. Ngaqale ngathi isikhuluma kanti ubuhle bakho umuhle mntana umuntu wezwa umuhle ubula isithombe uphathi wakho nesithombe angisazi ubani omuhle Asivale bafethu asivale sibonga kakhulu umuntu osesibukile lapho kwiMTV channel sibonga kakhulu umuntu osibukayo sibonga kakhulu umuntu osesubscribe sicela umuntu ongaka-subscribe aqhubeke subscribe ingoma esizovala ngazo ngisacela ukuthi sivale ngazo zilandelane noma hayi kodwa sivale ngazo silandelana sicela umuntu silandele na Facebook Msizi Unique Printing and then qhubeka subscribe kwiMTV channel na ku TikTok siMTV channel sibonga kakhulu bafethu asivale na ingoma kaMlotshwa kodwa ke soqhamuka sesithi nje khaqa khona umzukulu usuthi uma usuyifuna bese uyisesha ukuthi Mlotshwa featuring umzukulu ukuze uzoza ukuthi ingoma ihamba kanjani bese sifaka ngeSikabiso sohlala sesifaka nayo ngeSikabiso ethi futhi featuring umzukulu bese uyazi ukuthi izingoma zihamba kanjani zombili ngethemba ukuthi uwajebile lama episode esiwenzile ayeza amanye ngeviki elandelayo siyabonga. Ngakela mkhaya wakhulekani mayethi ungenelisa wamela nilo yakenelisa mayethi ungazangane antathi unjala antathi solosan antathi wow ungazangane Chala bandu nawe, angisazi sono sami.